There's a thing engithanda ukuyisho uma ngicommentate ukuthi muhle loya mfana. Yebo? Yebo? And I'm like, ah, muhle loya mfana. I'm talking about overall performance yakhe. I'm talking about ibhola lakhe. I'm talking about i-football brain yakhe. Ngikhuluma nje ngebhola lakhe ukuthi muhle, yabo? Which is cool. Abantu bayayiyeka leyo. Awu, I was like, yinhle le ntombazane. And the people were standing la eduze kwabaqala bangibuka kancane. They thought ukuthi hayi, usho ubuhle. No, is like explain. Uma ngithi muhle, ngikhuluma ngalento esisuke sikhuluma ngayo ngebhola. Ayingashintshi futhi. And I think the way senza ngayo uSifisokuhle ngokwaMsimango isibongo. Umhlokolozi ongahlokolozeki okuhlokolozeka omhlokolozayo. Bathi abahlokolozayo hlokoloza mhlokolozi. Halala, hola da, ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel, and this is Let Us Talk Diski with uSifisokuhle ngokwaMsimango. Igama lami nguSifisokuhle ngokwaMsimango isibongo. Abanye bangibiza ngoMel Best, abanye bangibiza ngomhlokolozi. Kuya ngokuthi wena uthanda liphi lelo gama. Sanda kuqala ungena la kwi-channel yethu, ngiyakucela ngane yakwethu, please do the honors mfethu. Subscribe, ulike, share the video mawukuthi uzokwazi ukwenza lokho. Uphinde ucomment futhi. Njengoba bengishilo ke ukuthi lena i-Let's Talk Diski with uSifisokuhle wakwaMsimango, and welcome to episode 2. Sikunumber 2. Uzokhumbula ke mawukuthi ungascrolla ikakhulukazi kuma videos ami, uzoyibona ke episode 1. Abantu abaningi baye ba comment, ikakhulukazi ba complain, yingakho ke ungibona ngenza le video, ikakhulukazi ngiyenza kuma visuals kanjena. It wasn't i-background ebengiyifuna, ekakhulukazi lena, but then I was like, ah, cool, ngeke sikwazi ukuthi silinde i-background bafethu. Let us do the video. Uma uthi ufuna ukubona laphana u-episode 1, ungabheka lana, uscroll, uzawuthola laphana u-episode 1. It's just that it's an audio, so abantu abaningi kade becomplain ukuthi awu mfethu, sifuna thina ukubona uma ukhuluma. Yeah, so bekuyi-audio leyana, so yingakho-ke senza kanjena. Episode 2 lona, siyaphambili, siyaphezulu. So let us talk diski with uSifisokuhle wakwaMsimango. Olunye lohlelo ke lena, ishow emnandi, ikakhulukazi sikhuluma ngediski, sibheka ke lapha the grass roots level yebhola laseMzansi, ikakhulukazi sikhuluma ngamabhola, ngebhola lasekasi, sikhuluma ngebhola la kuma development leagues, elapho ke sishayina khona ispotlight kuma players, kuma coach and nama stakeholders nje akhona around i-development football, ikakhulukazi yasekasi. Iyathandwa, imnandi futhi, ikakhulukazi mawungayilandela. Nami bengumuntu obengayitshela ukuthi ngaze ngigcine ngithanda kanje i-development football, but then njengoba sengilandela, I was like, okay, i-progressive and futhi abantu bayayithanda, and futhi without yona ibhola laseMzansi lifile, without yona nje ibhola as a whole file, because kumele develop ibhola from lezansi lisaqala until lapho likhona. So ngifuna namhlanje siqale ngeHollywood Bet Super League nabantu besifazane, ama ladies la. Uzokhumbula ke ukuthi sisesekuyona futhi inyanga yabantu besifazane, njengoba zingu 25, zingu 29, zingu 29 laphana ku-August. Sikhona ke ikakhulukazi kuyona inyanga yabantu besifazane. Ngifuna siqale ngayo i-Hollywood Bet Super League. So qala ke laphana sifake i-spotlight kuyona ke City Lads Ladies abedlala ke ne-UP Tuks. Uzokhumbula ke ukuthi City Lads Ladies ibidlala laphana ne-UP Tuks, bedlala khona e-Tuks Stadium, yeah, lapho ewina khona 5-0 i-UP Tuks Ladies, yabona khona ngo 5-0 ishayo ke i-City Lads yase Brighton, Eastern Cape. Yase Eastern Cape, yep, yase Eastern Cape, lapho bayishaye khona ngo 5-0. Amagoli mawuthi awabuka laphana, abantu abangenile laphana kumagoli, bakhona abantu kanjengayo uMphong Gadimeng ongenile laphana ngegoli, uSinamile Mkhwanazi. Bombheka kuSinamile Mkhwanazi, muhle kakhulukazi, muhle muhle. Ngiyazi abantu abaningi, athi ngi-explain le. So ngino commentator, yabona, I'm also a commentator and a radio presenter. So mangi-commentator, last time senza iSiphiwe Tshabalala football tournament ebesiyenzela eSoweto, under Super Sports Schools, DStv channel 216, sharp, sayenza, and then kuba khona ama ladies. There's a thing engithanda ukisho uma ngicommentate ukuthi muhle loya mfana, yebo yebo. And I'm like, "Ah, muhle loya mfana." I'm talking about overall performance yakhe, I'm talking about ibhola lakhe, I'm talking about i-football brain yakhe, ngikhuluma nje ngebhola lakhe ukuthi muhle, yabo, which is cool. Abantu bayayiyeka leyo. Awu, I was like, "Yinhle le ntombazane." And the people who were standing la eduze ngabaqala bangibuka kancane. They thought ukuthi, "Hayi, usho ubuhle." No, is like explain uma ngithi muhle, ngikhuluma ngalento esisuke sikhuluma ngayo ngebhola, ayingashintshi futhi. And I think the way senza ngalo ibhola leli silithandayo ikakhulukazi, sithanda futhi ukubonga kuBanyana Banyana because ibonisile abantu abaningi ukuthi abantu besifazane, they have a right to be treated equally, like they are equally capable of i-disk, ukudlala nje i-disk elutswempu. So ibonisile leyo. So I think in order for ukuthi ibhola besifazane libe progressive le phambili, I think kumele li-treat the same as nabantu besilisa. Kumele behola, behola imali efanayo. Masithi yinhle intombazane, ibe yinhle intombazane ebholeni, ungacabanga okunye, yabo, because mawuzofrown amacanga izinto ekanje bese uyafrowna ngakithi muhle uSenamile Mkhwanazi, ah, sicabanga okunye. So uSenamile Mkhwanazi, ikakhulukazi okorile naye uThembelihle Masibi, ombheke naye uThembelihle Masibi, uWendy Shongwe, obvious, ushaye phakathi uWendy Shongwe, bese bayena ke uTyler Smith, ashaye lona ke igoli lokugcina, elenze ke ukuthi amagoli ebe ngu5, mahlanu kuyona ke Hollywood Bet Super League lapho bashaye khona iCity Lads. Abantu ke ikakhulukazi base Eastern Cape babhalile ke, babhalela ke yona iCity Lads ikakhulukazi. Ngibonile lapha ku Facebook, manje ngithi nje ngiyayisearchela, inama supporters amaningi afuna ukuyibona yenza kahle iCity Lads. Nalokho kube khona enye message engithandile abayibhalile, athi, "We aren't asking or looking for top 8 or top 10 in the Hollywood Bet Super League. We just want to see you survive another season and seeing you continuing giving young girls hope." That's the only thing they want. Bathi sifuna ukubona nje ni survive, yabo. Asifuni ukuthi nibe top 8 noma top 10. Survive, nizoqhubeka ninikeze abantu besifazane ihope yokusho ukuthi mangase Eastern Cape ngina i-team edlala kwi-league ephezulu, ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngidlale ibhola. Message ebinhle kakhulu leyo, leyo ibona oyibonile njengamanje la kwi screen sakho kade beyisho. So siyadlula lapho, wasewafaka i-hashtag, so #Psalms23. Mawubona nje iqembu eline #Psalms23, #sinakho, #wecan, hlalwazi ke ukuthi i-City Lads ladies abakhulumeli mahala mabekhuluma kanjalo abantu. Lalela, City Lads ladies ihleli lapha ku number 13, hleli number 13. Zokhumbula ukuthi unumber 15, number 16 baba sengozini yokuthi bahambe bephume, berelegate kuyona ke kakhulukazi Hollywood Bet Super League. Unumber 15, number 16, Thunderbirds ladies ihleli lapha ku number 15, kanti ke ama Indies ahleli lapha ku number 16, last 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 last, ina 6 points. Isadlala ama idlala ama game awu 20, yawina 2, ya yanga draw, ngiyadliwa 18, ina 6 point. Kusho ukuthi from ku number 16 kuya ku number 1 ilokhu ama point difference wakhona, ngicabanga ukuthi 44, 44, because 44 plus 6, ngangekho good ye maths esikoleni, 44 plus 6 is 50, right? Yeah, so 44 points, because Mamelodi Sundowns ihleli ku number 1. Mamelodi Sundowns ladies ihleli lapha ya ku number 1, idlala ama game awu 19, ina 50 points, iwina 16, ya draw 2, ya lose 1. UWC, University of Western Cape, ihleli ku number 2, ina 48 point, idlale amagoli awu 18, idlala njalo ama games awu 18, yawina ama games angu 16, ayika draw ke yona, yase yadliwa 2. Okay, so inkinga yayo ukuze ingabi nala ama points lawo because idliwe 2, and Mamelodi Sundowns isadliwe futhi, isi second chance because Mamelodi Sundowns idlale 19 games, i-UWC isadlale 18. So asazi, ingakho siyithanda ibhola, ikakhulukazi amaliga kanjalo, league ongavela uthi isuka nje ithathe sekuthiwa nikezana ubani liga. Ah, la kusazoshuba, kusazoba mnandi la. So balandelwe i-TS Galaxy Queens. Let me give this one to i-TS Galaxy. Ngicela ukuyisho lento, I need ukumthola i-head of development ye-TS Galaxy. Ah, ngiyayigaya. They are cooking in there. Ngibone ikakhulukazi i-development yakhona yabafana laba abadlala kwi-Gauteng Development League, because I also do commentary. kwi-Gauteng Development League ngama-Sundays on channel 216, but not every Sunday, but ngama-Sunday nje mawuzwa ivoice ecishe ifane neyami, yep, kusuke kuyimi lapho ngiyashaya laphana. So into engiyibona, TS Galaxy ifikile and they are cooking and they are coming. So yona ke i-TS Galaxy Queens lena ke ihleli number 3, isadlala ama games angu 18, yawina 12, ya draw 4, ya lose 2, right? Ya lose 2, inama points angu 40, ibambene ne JVW nama points angu 40 nayo. So iyona ke laphana ikakhulukazi Hollywood Bet Super League le ebesikhuluma ngayo. Hollywood Bet Super League masisakhuluma ngayo kusasa, njengoba kutshela namhlanje ingu-29, kusasa ngeyi-30 Hollywood Bet Super League umdlalo wayo i-UP Tuks izobe idlala ke lapha ne-Royal AM Ladies, bazobe bedlalela eHarry Gwala. UP Tuks, Royal AM Ladies bazobe bedlala futhi laphana eHarry Gwala. Mina into engizoyenza, ngizobe ngibuya ngiku-update ikakhulukazi ukuthi kwenzakalani kwi-Hollywood Bet. So enye information, bafethu, niyazi nani ukuthi ayifani nama league, ama development league. Le nto esizama ukuyenza, yikho nathi sikhona, sizama ukuthi sihambise information kubantu, so ayifani. So makhona information oyibonile, mhlawumbe wazi ukuthi angayiboni mina, ungithege khona because I'm available on Facebook, Twitter, Instagram, kona wonke ama, oh, seku X manje, on Facebook naku X naku Instagram naku TikTok. So kona wonke nje ama platforms, uSifiso Kuhle Msimango, ungiseshe lapho makuthi khona oyibonayo engingayiboni mina, ungithege. And futhi makukhona ama games ikakhulukazi lapho mina ngizokwazi ukureacha khona, ngizofinyelela, sikwazi ukukhuluma nabo, sibazi bathini, because Let Us Talk Diski akuyona kuphela eyami ukuthi ngikhulume. Let Us Talk Diski eyokuthi sishine ne-spotlight kubantu abasedevelop, abadlali abasedeveloper. Ngiyakuthembisa nakanjani, Gauteng Development League khona nje this Sunday ngizokwenza sure ukuthi kuba khona interview nomdlali nje thizeni encane, short interview. Kodwa manje asenze kanje, sivale lapho i-Hollywood Bet Super League, siqhubeke sikunikeze amanye ama-league. Okay, sharp. Ngiyafuna ukuthi sikhulume ikakhulukazi nge-Gauteng Development League. Gauteng Development League ekakhulukazi, njengoba sisuka kwi-Hollywood Bet Super League. Into ke esizoyicela ikakhulukazi nge-Gauteng Development League, information eningi ngizamile ukuyibheka laphana, angiyitholanga kakhulu. So ikhona ezinye izinto esizokhuluma ngazo, ikakhulukazi lama team lawo ngiwatholi lade edlala nalade ngawabukele ngeSunday, because le bengibukele ngeSunday, so ngina ngizokhuluma into enginobuqiniseko bayo. But amanye ama information wayo Gauteng Development League ngizolokhu ngikunikeza as the week goes by, because iyayithatha isikhathi ikakhulukazi ukuthi bakubonise ukuthi bekwenzakalani kuya kuyo lapha ne-Gauteng Development League. So asiqale lapha ngo-Ime Okon. Ime Okon osuka lapha kwi-GDL 2 iBafana Bafana, uthole i-call up from GDL 2 Bafana Bafana. Ime Okon, uzokhumbula na Super Sport enkulu uyadlala dlala, but then umdlali lo ikakhulukazi GDL, umdlali ukuthi i-Gauteng Development League ezoba proud ngaye, nanokuthi nje bamproducile u-Ime Okon, otholeke laphana kakhulukazi i-call up kuma friendly lawa azodlalwa iBafana Bafana. Umqeqeshi ke laphana uHugo uboneke ikakhulukazi ukuthi now usharp manje umfana, ivuthiwe ingqwele, ayihlehle inkuni. Ubona ukuthi hayi no, usharp, so asimbize. Wathola naye lapha na call up. Ingakho ke angeke siqale nje sikhulume ngeGauteng Development League singakubali lokho, sisho nje ukuthi congratulations kuyena ke lapha na Ime Okon. Ikakhulukazi congratulations to iSuperSport as a whole. Lalela, yabona SuperSport, hayi, I wonder ukuthi ubani umuntu o olokho odila nama scouts, oqasha ama scouts eSuperSport. Ama scouts eSuperSport, they never miss, they never miss. Ucream esinawo namhlanje is because of iSuperSport. Ucream esinawo namhlanje kuyona iPSL, it's because of iSuperSport United. Ngitshele nje abantu abavukile, ngitshele i-player of the tournament noma i-player of the season, uMkwena, SuperSport inesandla lapho. Umdlali manje oshaya amagoli osiza iPirates kuyimanje wakora leya goli elilodwa Zakhele Lepasa uhambile waya kuSuperSport uvukile manje SuperSport um, um inswempu iceba ufuna ukuqamba ba SuperSport inswempu eh so eh, asike sibheke ke kakhulukazi ukuthi kwenzakaleni kuyona iGauteng Development League Masikubhekana lana siqale ke uzokhumbula ukuthi bekunomdlalo obedlala laphana ePresident Park eVereeniging eVaal lapho bekudlala khona ke iResa iRemember Elite Sports Academy Remember Elite Sports Academy ebeyamukela khona ke amakhosi for life Kaizer Chiefs Development lapho ke esibone khona Ikakhulukazi kujabulisile ukubona abaqeqeshi abanjengo 10111 Arthur Zwane ophezulu njengaye oqeqesha ikakhulukazi ehambisana naye uMlife Ntseki lapha kwiChiefs enkulu. Ubekhona lapha ezoseka abafana abancane esho ukuthi no as much as ingasekho kwi-development kakhulukazi but ngiyayeseka le development le yabo abafana basesebancane ezoseka ikakhulukazi ibhola esafufusa. Iyajabulisa leyo nto leyo ukuthi usahle nje hawu ubone nangu Thabo September ku ku SuperSport uzobukela iSuperSport uyabona so uyena eh obekhona engimbonile ngabona u eh, uVeli Khumalo eh kakhulukazi wayo ke lapha na MDC naye futhi bekhona yokujabulisa lokho kakhulu eh bese kuba ke abayo ke i-rest kade belokhu bephethe kamnandi i-CEO yakhona kade belokhu bebaphathe kamnandi ozakwethu kade beyile kuyosebenza laphana so i-Remember Elite Sports Academy Under 13 kube ke unot ngapha iqanda ngapha kuyona ke iKaizer Chiefs Development not not kanti ke masibheka ku under 15 yona ke iResa idlulele ngamagoli amane kwelingekho 4-0 Kaizer Chiefs 4 Resa not under 15 kanti ke sibheka lapha under 17 iResa ibe na 1 kanti ke iKaizer Chiefs ibe na 2 Kaizer Chiefs Development 2 Resa 1 kanti ke masibheka ikakhulukazi Kaizer Chiefs Development um Kaizer Chiefs Development ibe na 3 under 19 iResa yaba na 1 lokho kusho ukuthini ngakufundisa ikakhulukazi nge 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 what you call i Gauteng Development League uku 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 ingawo lento yami la emuva eh uku ukurelegate kwe team is not based on ukuthi i-division eyodwa like ukuthi hayi wena ma i-division yakho ma ibheda under 13 uyahamba no it, it, it based kwi-overall for example sithathe nje yona le game ibilapha e-President Park yayi-Resa ne-Gauteng Development League if Bekuba kanje mhlawumbe igame nje bekuba igame eyodwa before i-team relegate ngabe ihambile i-resa no matter ukuthi ama-under 13 adrowile awadliwanga but as long as la amanye ama-development engenzi kahle uyahamba so relegate kanjalo um mhlawumbe ufuna ukwazi relegate kanjani la amanye ama-team angena kanjani so amanye ama-division mayibheda ngisho kuthiwa eyodwa unumber one I think ngisho kuthiwa eyodwa unumber one eh niyahamba nonke okade engeke ngakhuluma nabafana ke ikakhulukazi bayo iVets Junior eh babuza bathi manje uma kuthiwa team number 1 iyahamba ayikho fair so kusamele kuwe kube ne confirmation ngaleyo nto nami ngiyikhulumayo but information leyo engisayitholile okwamanje sibheke laphana iSafa Transnet School of Excellence eh under 15 ibidlala ke nayo iJoburg City kulapho ke ewina khona ngo 4-1 iyona ke iSafa eh School of Excellence under 15 ishaya ke futhi yona iJoburg City ngoba ngikutshela ngane yakwethu ukuthi mina eh makulokhu kuba khona information engiyitholayo ikakhulukazi when it comes to iGauteng Development League namanye nje ama league adevelopayo uzolokhu ke ungibona ngami ngilokhu ngaposta ke lo information leyo because iya delay information yama league adevelopayo I don't know why but iya delay isikhathi esiningi nami namanje ngayithola information um le engiyidingayo but then kulungile lalela ke ungakhohlwa ukuthi uqhubeke usubscribe lana ulike ushare Uphinde uyongifollowa lapha no Facebook wami ngikhona Facebook Sifisokuhle Msimango on air Sifisokuhle Msimango on air Facebook ongifollowe uqhubeke nje udamane uvulele khona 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 bathi notification bell lento ethi qing uyipresse lapho uyivulele uma uyivulela uzokwazi njalo uma ngipostile mina uzokwazi ke ukuthi ubone ukuthi hayi uSifiso nangu kusephostile bese sikwazi thina sikhulume ngalo ibhola elisadevelopa lapho sisho khona sithi let us talk diski noSifisokuhle wakwaMsimango okwamanje awuthi ngifaye mina nawe soyi-two.